awubafana banenhlamba thathani induku zenu nishayisha yona ke ntamba nginayo impela kodwa ngithuki nje ngazengeli Jia wabisha ndikhongozela sigcoza sikagogo uduvile njinele mina endlini lamembezi ibhova lakadikadiki umuntu akhathele ubuye ekholeni ntambo lemoke endala dumo suka madoda we bodlela wasemangonweni wenama lamanzi angcolile laphuta khona zonke ingulube zakini mhlambe yakini yafika qala umgqumeni loyo umfo wamaqhawe yashiyana ozalwe emaselukini engokukhumalo isibongo le emakhaya kwelakithi esayidipha nazo ke lezi insizwa amadoda cha ngani zakwethu ngithi anginibingelele ngiphinde ngisho ukuthi angikwazi ukuthula ngicalalise ekuthenini emabhinca kwenzeka izinto ezinkulu emhlabeni wamabhinca bese ngingasho lutho ngithi ngosuku lwayizolo bekunomcimbi omkhulu kakhulu ohambe kahle waba isibusiso wokwemukela kwegcokama elisha umthandeni mfoka Manqele la ebuya khona phesheya kwezilwandle kade yomela uMaskandi ehamba nomaqhinga umfoka Hadebe ehamba nomfana womlungu uQadasi ehamba noNgqongqoshe kaArts and Culture ongasalala izingcingo shembe thuze kanjani umthandeni la hey manje into eyenzekileke lapho ke bakwethu kuyinene ukuthuthuka kwaMaskandi mina nomthandeni siyintshonalanga neMpumalanga kodwa ngoba uMaskandi ngofisela inhlanhla wonke siyakwazi ukuthi kube khona la esibona ngese lilodwa khona kube khona la singaboni khona ngese lelilodwa mina ufuseka umthandeni unawo ufuseka kodwa uhamba nesonto phakathi umehluko kulapho into ebalekile ukuthi kodwa umfana onesifiso esihle sokuya phambili ngempilo futhi inhlanhla nayo asikwazi ukufihla lokho futhi ngake ngamcindezela umthandeni ngenza icala phambo kwaMaskandi naphambo kwabalandeli ngamawala ami lokho kumele nikwazi ngoba kuyingxenye yomlando angikwazi ukuthi namhlanje ngikhulume ubumnene amaphutha enzeka phambili engawakhulumi lamaphutha angaka ngawenza nami ngiwashweleze kini kepha futhi ngiphinde ngenze iqiniseko sokuthi abanye abantu ngabafundi semandleni ezigabeni ezahlukahlukene uMaskandi nami ngikhona njengomongameli wamabhinca umuntu ongakwazi ukulivuma iphutha angaba kanjani umongameli wenu kwaye kwenzeka ngamcindezela umthandeni ngifunzwa ngihlosile noma ngahlosile kodwa empilweni kuyakhulwa ingakho ke nami nginawo amandla okukhuza abanye abantu mina nginendaba niyangithanda aningithandi anginendaba kodwa ngizoshada nento eyodwa yadalwa uNkulunkulu ezinomhlaba yadalwa zidalwa eziphethelelizwe nemindeni yahlukahlukene iqiniso ke lemlamulela umuntu libaba linjalo uyishwaka abantu abaningi abakwazi ukulikhuluma balingingiza oqala nje ngicela ukubonga lomthandeni umcimbi obe impumelelo ngayo yonke indlela ungasuyicabanga izulu lahlonipha isimo saba into enhle ekwesibili kwase kuba inkinga engizokhuluma ngazo njengamanje ngaphezulu kwalokho uzokhumbula ukuthi ubuhlungu obumehlele umthandeni uthe eqashe inqwaba yabaculi kwase kuba khona abantu abafonela abaculi okuge ngcobo
ehlangane nomcineka lo sihluthu esinefinyila bafonela abaculi ukuthi bangalokothi belibeke emcimbini wayizolo, bangalokothi bayoseka iartist kaMaskandi libuya phesheya beqashiwe. Ngani zakwethu emlandweni kaMaskandi, ngicela ngiqala ngihoxise inhlamba engiyimemeze phambi kwenu nezinkumbi lapha, ngaphinde ngamemeza kuma social media. Ngeqiwe intukuthelo, ngiyaxolisa kubalandeli bakaMaskandi nakubantu ekade belapha eMabhida lapha njalo ePeople's Park, lapha eworkshop eGugudlamini Park. Abantu ngoba uma uphambi kwabantu umholi njengami, uphethe unamandla njengami, kubalekile ukuthi usihloniphe uma uphambi kwabantu. Kodwa ke maselenzekile iphutha, ngiyalihoxisa, ngiyaxolisa. Angixolisi kugay, angixolisi kumcineka. Lenhlamba engibathuke ngayo bafanele futhi ngaphezulu, ngaphezulu kwalokho ibafanele. Kodwa uma uthuka inhlamba phambi kwabantu kufana nokuthi usuthuka labo bantu obasuke bephambi kwakho. Ngakho-ke ngalawo mazwi ngithi cha, ngani zakwethu kube namawala. Kodwa cela-ke ukuthi zisazo zakithi eningisekayo nabo bonke abantu abaseka ubukhona bami njengomongameli wenu, ngoba yimina engiyithemba lenu, imina engikwazi ukunakekela amabhinca nokwazi ukuthi amabhinca adingani. Singibuze lo hulumeni osiphethe ngekhanda azavula iminyango yokuthi amabhinca ahlonipheke, imina lo. Ngithi shwele ngani zakwethu, siqhubekele phambili. Bese ngithi emlandweni wamabhinca ngeqwa intukuthelo nje ngenxa yento eyodwa yokuthi akwazi ukuthi kube khona iANC, kube khona inkatha, kube khona iEFF, kube khona iDA, bese kuzoqhamuka nje iqembu elilodwa elizothi hayi uma ungaphefomanga lapha uperform lapha. Inhlamba leyo. Okwesibili, ama-artist aphuma kwi-lockdown, aphume usizi nongalwazi, ebevele hlupheka ama-artist kaMaskandi. Lo Thubhobho nalo Zuka abawucoshayo, it make me very emotional ukuthi someone ohamba ayofuna izimali ngegama labaculi enkampanini ezahlukahlukene, ayofuna imali ngegama lama-artist, athi mina ngifuna imali nje, ngihlanganisane nanonke ngiyolungisela, ngiyophakamisa abaculi bakaMaskandi, enza ama-proposal ngey'thombe zenu, ney'thombe zabalandeli, ney'thombe zama-artist. Bese buya lowo muntu ezothi nina yibani nemkhovu yami, nina yibani nemkhovu yami, nizozwa ngami ukuthi awuyi kuleliya jadu, awuyi kuleliya jadu, uyoya la kusho khona mina. Umuntu onjani okwazi ukumema abantu abamemele empini yakhe, impini yakhe engabe uyayilungisa personally, nomfana abayingxenye yokukhula kwakhe. Kodwa yena ubona ukuthi akwanele ukuthi babhekane ngesiqo zamehlo balungise ukukhuluma. Yena ubona ukuthi akameme, ameme abanye abantu, ameme abanye abacula, recruite izingane ezincane, imlibe esiyafinyayo ukuthi abafike labo bafana abancane bazogila izimanga emlandweni kaMaskandi, bazogila izimanga emlandweni wama-artist wonke jikelele. Ubona ukuthi akwanele lokho ukuthi yena abhekane nalo muntu balungise inkinga, kulungiswe isimo siye phambili, kubunjwana kuye phambili. Ubona ukuthi cha, akwanele lokho, akameme, ngoba inhloso yakhe ukuthi ugcine kuchitheka igazi kuMaskandi, kuphuma izidumbu, futhi okwesibili ugcine kufana nokuthi sisematekisini. Yini na abantu abangawazi Maskandi, abantu abawutsazelayo, abantu abama-dictator, abantu okuziwa ngabo, abangawuthatha umbono womunye umuntu, okwazi ukukhipha akhipha ithenda yokufonela abaculi thuze washelwa yize ugezane. Hey, madoda.
Ayi uyahleka noma kufiwe uze washo la masikade mafethu tu ugezana uze washelwa yizwi efona mkhulu yebo hallo ujafa semnika loyo hey uthi mapholoba moke waya lapha emcimbini wesikhove workshop futhi wazi ukuthi awusezokuba khona kumbuso wamaciko umhla 24 lapha ePopulous Park eCarisfordeni khetha ke ngikhuluma nawe nje ngiyadlula ngiyakomunye ngiyofotela omunye hayi bafethu banimele labo bantu hayi bafethu hayi ukhipha ithenda kubovu nje ukugezana kuthiwa kuphuza ikesi lehenisi lapha kuyabonga kuthiwa kufanele ingoma abaculi ngikhuluma nawe nje ngibhizi jiva ya uthi ubheka loyo ubheke 20,000 usungingenele u-account yakho uphiniselwe emumva uyakhumbula lo 40,000 owakho kholona mhlazana uhlele ekhaya ufinjiwe kwathiwa wena ungaperform ndawo uyakhumbula yebo umapholoba uthi umapholoba ngalokothi uye laphana lo mfana wamderela kakhulu umapholoba lo mfana ngiyacela futhi yebo hayi khuleka hlupeka khuleka iningi kakhulu ethaminingi hayi khuleka hayi ungifakele 1,000 no 1,000 lonke 1,000 lonke letami netha indala ya usimina fuloyo yebo imali yase-Absa mabalengwe bayayifunda abantu wasukuvima ngisho imali yase-Absa beyifuna abantu uvimba imali yase-Absa awazi wanecala amapholoba umfana wakithi ngicela ukwaluleka kade ngincoma zolo lokho ngokuncoma ukuthi sithembe wena emveni kwalamasimba enziwa omcineka lapha emabhida kwimpocuzeko umcineka kumanje nje kuthiwa welwa induku ayivuki wehla wenyuka odokotela kanti akazi ukuthi stress simbambile ukuthi uxhaphaza abaculi kumanje abakhokhelwe ilenja emcineka manje ke walulekwa futhi wathi waphuma kulaba bantu labantu baxhaphaza umoya wakho thina siyawazi nenhliziyo yakho siyayazi nomlando wakho siyawazi kodwa ubulala wena ngobuphukuphuku ungafuni ukutshelwa ungafuni ukwaluleka ekuthenini mfowethu imicimbi uqala ukuyenza uhlala uyenza ngikhumbula kwamaphumulo nge-25 njalo ngoDisemba akekho umculo ongafiki ikakhulukazi obalekile you have represented the unity kumaskandi lekwelakini egcekeni kini sisuka lapho siyobusa egcekeni uzukhala masasihamba ukhipha yonke inhlobo yokubusa ngomhla 25 Disemba njalo ukhisimuzi bese uyodlakini ke leyo ngqondo yakho nalowo moya wakho usushoniphi mapholoba mawumdala uhlulwa ukwazi ukuthi ukhulu beyindoda ubhekane nezimo obhekene nazo uyilamule ziye phambili ngoba ngisho impi yegazi yanamleka sinemlando yezimpi eziliwe emakhaya ngokuhlokahlukana kwazo sibe nomlando wegazi kodwa zilamuleke usohlulwa yilokho mapholoba ubulima lento yenzayo ngiyakululeka mfowethu mina ukukhonze kabi mapholoba yabona kodwa into ebalekile ukuthi lungisa ke simo lento yenzayo izobulala lomcimbi wakho umhla 24 njoba kumanje nje impilo ngomnyama umgodi ngapha uphusha isprings nawe ngapha uphusha i-24 September niyabanga anihlangene anizwani ukube nanizwana wawungeke uyikhipha ipost ungakafiki impocozeko ngoba lokho kwasho ukuthi wawutshena abantu wena ukuthi abakhalayo abakhululeke ikhona option yakhona ezi-24 September base berelaxa abantu iningi labantu abangayanga impocozeko nje ngenxa yokuthi kade boma ngenxa yakho ngoba wena wayenza sure ukuthi ubanikeza option
lo option othi ivezile awusayimeli Mapholoba musuba isiphupho wrong nje mfowethu uyalazi iqiniso nawe uyalazi yabo so ibalekile uthi lento le imicimbi ibalekile ukuthi isupport yabona umcimbi lo wenzo lo mfana lo wakithi umkhodi indodana wami njengoba nginaye ngiyamncoma menze kahle namanje silindele ilist azoyikhipha akenzi justice wenza justice kumaskandi somncoma mayengenzanga justice somgxeka futhi sobatshena abantu ukuthi abaye kwispring sakhe ini spring bani banenza October ilokuja le nto lelo ukuthi abantu bakugqokwe khona ngazi ingobe enjani lapha People's Park we support all those things nangapha kuwena mfowethu umhla 24 mfowethu mina ngiyafisa nje kuba khona nge24 ngiyakupporta futhi ngikufisela okuhle ngoba ngifuna ubumbana kumaskandi ngupresident wenu noma nigoloza nginiphethe kodwa ngenkani nginiphethe nje I am in charge of you nginiphethe ngupresident wenu musani nje kuzozenza iphukuphuku nezenze abantu abanganangqondo abantu ebalulekile ukuthi kube nokubumbana kumaskandi nilalela upresident wenu futhi okwesibili ngisupporte wonke umuntu uyakhumbula ukuthi kuyingoma kazolonke ngangivinjiwe ngamenywe wena Mapholoba ngeze kungoma kazolonke bathu umcineka ngangamenyiwe kusho ishiphi lezo umcineka phela sengiminyanya lokho kuserious ke manje cha ngiyakwenyanya umcineka Nkosi yami nesibhamu sakhe sinenhlamba eziwu3 zama ukuzamaya thenga ukuthengayo Nkosi yami udayise uNkulunkulu wami nawe Nkosi yami bakithi nembuzi ehudayo yokugcina ucele nje isidakwa sendawo sizobulala ungizwe is fine but you are stupid and ngiyakurecalla somuntu in charge emabhenqeni you are normal njengopresident wena useyena uminister wamabhenqi ngiyakukhipha yabo now Mapholoba make wafika umhla 24 wangayenza justice ngizokukhipha but ngizakunikeza benefit of the doubt I'm giving you a benefit of the doubt if you don't sort out the mess ngiyakukhipha mina uyakwazi lokho ukuthi mina ngisabi futhi angikwisabi akekho umuntu engisababi mina ngakhulisa ngenhlonipho ngiyancoma la kufanele ngincome khona kulokhu nje ngigxeke la kufanele ngigxeke khona ngokungahlonizi angithekeki nangagolide nangasiliva ufuseke yabo manje ke ngikushoyo ke kubaluleke kakhulu ukuthi umlando kamaskandi ongabulawa awukwazi ukuzotshela abaculi ukuthi akangaperform lo endaweni ethize aperform this is the biggest blinder oyenzile the biggest blinder bonke ama-artist agxeka ngibonge umfana uduma kahle mfowethu ukwaze ukwenza umlando endimini kamaskandi amagama wakhulumile makhulu kakhulu angaphezulu kwakho ingane duma kahle mfowethu uyinkunzi umncane ongaka wakhuluma amagama akweqayo la ukhomba khona ukuthi cha bobo akwazi ukuthi kube khona umuntu onihlukanisa phakathi laba abantu abathola ithenda kufona bekufonela bethi akufanele kube ukuthi akufanele kube ukuthi irongo leyo nto ngiyacela duma kahle mfowethu uNkulunkulu akukhulise namculo wakho wamaskandi uphinde futhi ukwazi ukuthi ke uye phambili ningavumi ukukhovwa ningabaculi bamaskandi ngika nibadala niyavuma kanjani ngani zakwethu mfethu unanesitudio esisiza abaculi abaningi wazi barekhodisa ngisho mahala ingenhla kamahlalela kodwa ningavumi maskandi ufe ngathi bafana bakithi ngiyacela kumanje sinenkinga eziserious esibhekene nendlonkulu kaZulu esiyithandazela ukuthi uNkulunkulu ayilungise nobani ukubukwama ingenele nje sibayini nobani ungene sibayini nobani ungene sibayini yonke lonto leyo ikhomba ukuthi khona icrisis ekhona efuna umthandazo nenkulumo yamathonga kwelakithi kwaZulu sifisa ukuthi umveli nqangi asixazululele inkinga zakwaZulu ngoba thina siyamabhinqa nje singuZulu siyafisa ukuthi kube kuhle lezi inkinga zayisendlonkulu besingazi ukuthi thina siyofika kuleli zinga esezekulona ngani zakwethu seyifuna umkhuleko nathi mabhinqa singagcini ngokwebhalela kumaskandi siubeke noZulu wakithi useyinkingeni enkulu kakhulu sicela ukuthi kuhlonzeke konke kube yiqiniso nabaholi bethu siyabathemba nohulumeni siyabathemba nomntwana wakaphinda ngene siyamathemba njengomuntu owakwazi
ukusilamulela uZulu exakile amabhunu exakile wasilamulela namhlanje siyacela ukuthi kugcine kube khona ukulamulela okukhona nganza kwethu yonke into ihlale phansi bangumthetho sibheke endaweni eyodwa singabuke intshonalanga siphinde sibuke eningizimu siyacela nganza kwethu sengiphetha ke nganza kwethu kubaluleke kakhulu ukuthi yonke imicimbi ibe impumelelo enkulu kakhulu ezoba khona uKhuzani unomcimbi uthi iSpring kubalulekile usiweseke emabhenca sibe khona futhi ngwathandela namagama kaMthandeni izolo promoter ukuthi abaculi abaculi namabhenca wonke awaseke imicimbi ezoba khona umcimbi kaGengcoba siweseke engeke uvume kamabhenca ukuthi njengamanje make kwaphuma iposter ethinta umbuso wamaciko ehlukanisa uMaskandi phakathi ngizophinda futhi ngibafusekise ngibakhole to order futhi leyo nto leyo kuyokhombisa ukuthi abahloniphi I am their president they must do justice. 2 kwaphuma iposter enkondleni umcimbi kaMgodi ehlukanisa amabhinqa phakathi lokho kuyobe khombisa ukuthi justice ayikho futhi lokho I will make sure ukuthi ngiyagxeka and I will call them to order and abantu abazonilima and they must know ukuthi they will never succeed if they are dividing our Bhinqa nation phakathi uma nina ngimcineka emgodi nizohlukanisa amabhinqa phakathi fanele nikwazi lokho in advance yokuthi anisoza naza naphumelela at all nogcina ngabo umthobisi laba emkhovi yenu kodwa anisoza naza naphumelela while I'm still alive never at all you will never succeed. I will be the president of the Bhinqa nation. I will make sure that I call you to order. I will make sure ukuthi nina niyaqonda futhi nithi njengo yabo futhi anginesabi you must know it today you must know it tomorrow and you must know it forever. I don't fear you at all. Kumanje mina isizathu sokuthi ngigcine sengibonakala sengixambukela kuyipolitiki ingoba ngiyolwela nina njengamabhinqa sikhathela abaculi abaxhashazwayo abamiswa behind stage abangalaliswe emahotela abantu bahamba ushaya igalofu le nje umcineka yavuka ushaya igalofu yamanje limbukumbuke untshata bawushaya igalofu abaculi bengaholile bengenamali bengena petrol belala emagarage behlabe inyuka kodwa bona bahamba bashutha izithombe bawushaya igalofu ngoba ngihlale ngisho ukuthi esisilimo esiwuntshata siyasetshenziswa la sasiboni sithutha nje nje umdlumo yokugcina le yanto yabo so ke manje ke leyo nto ayikho right ayikho nje right ingoba yini na uservice lento ethi uyiside there is no side uMaskandi uwodwa amabhinqa awodwa and ngizokumela lokho ngize ngiyife 2 ogcina ilokho ukuthi ngeke ngize ngivume amabhinqa ehlukaniswe phakathi at all kuze kuphiliswe abanye abaculi abathize asebobonakala bephelelwa umsoco phakathi kwabantu bephelelwa igame kuze kuphiliswe igame never ogcina sengiyavala uMthandeni uKhuzani ngabakhela ama-careers abo njengopresident wamabhinqa ngenxa yokuthi igame yabo ngathi mina akube negame ngenxa yokuthi kwakukhona uMtshengiseni nomgqumeni benomdlalo serious okhona phakathi kwabo benabalandeli lento abalandeli yaqala khona lapho uzokhumbula oqhosha waye ngapha kukhona isikhokho samageza qamxakekile mfoka Dlamini mfoka Khadla bekhamisa kwaphinde kwase kuba khona ngokabalandeli kwase kuba khona umvelo mfoka Bhengu eshowe lo mlando loyo ngendlela omkhulu ngayo indebeni kaMaskandi into engasoze yakhohlakala ngathi ke mina mangabe kufika umlando othinta umgodi ngangivele ngimphusha nje ubusuku nemini njengoba ngeke ngasho ngisho lapha ku Reality TV1 ukuthi ngamphusha umgodi ngisebenzisa wonke amandla enginawo ngimkhanda as an artist kodwa thema kufika uDuyaza efika egameni lokuthi ungitshenwa ama-social lawa nengxemu lawa ay introduce kuyona kumina engihlangana nawe eGoli ngase ngibatshena ukuthi mina sengingayena le album yakhe ishisa kakhulu ngiphe wonke ama-album sengingaweza kodwa
kubalulekile ukuthi aqonde la angabe sadidizela wonke umuntu. Wanqaba uDuyaza wathi cha, kusho ukuthi uyahlonipha Nkosi yami lapho zayithini igobhe ithini indlala uNkulunkulu wami. Inkosi yami inkonile isikhova ubona ngamehlo nje ukuthi uNkulunkulu wayekudale kahle lokhu yabo. Manje ke amasosha angilalela njengabaphathi. Ngathi mina cha ngiyanizwa naye uDuyaza wehla ehlonipha ukuthi ngumsakazi uncenye nje ukuthi mayigcine idlalo yomsakazweni. Wayimukele igame ngatshela umgodi mina cha mgodi sekuwukuthi wangihlonipha futhi naye. Namhlanje leyo game ibakhela umlando omkhulu kakhulu. Umdlalo akaze beze bexabane at all. Umgqumeni nomtshengisani babexabene. Umgodi noDuyaza akaze beze bexabane. Imini ngathi abayenza umdlalo wezinsizwa wokuqhudelana nokutshengisa ubunsizwa ukubaluleka kumaskandi ngoba thina saziwa njengamashinga kwaZulu. Bakwenza lokho. Namhlanje isuccess kaMaskandi ilele ekuthenini kukhona umthandeni, kukhona umgodi yabona. Nangabanye abaculi bakhona abenza izimangaliso abacula kahle kodwa iqiniso lilapho. Into ebalekile ke ukuthi sukela namhlanje lempi yabo akuseyona umdlalo, akuseyona igame. Mina njengomuntu wayisungula, I would like to set the record straight to the entire Bhinqa nation as the president of amaBhinqa. Ungizwe umlando wakwamchunu ngithi ngiyayiqalekisa. Ngicela ukuthi ngaphinde exist, ingaphinde futhi bekhona ngoba isisinengiso emlandweni wamaBhinqa. Mina ngangidalela ukuthi bakhule emculweni wabo, babe isibusiso emendebeni yamaBhinqa, into yabo iyephambili. Kodwa namhlanje isisiqalekiso esiphindwe kashumi. Ngiyacela ukuthi mthandeni Gcokama, Mgodi, Khuzani, Dlamlenze, namhlanje maniqhubeka nobe niqhubekela emagameni enu nasebuxokini benu nasebuphukuphukwini boyini. Stupid lezi phukuphuku lezi nezinja. Today I'm casting impi yenu nobabili yokuthi ngiyayivala. UNompempe ushaya umdlalo, ushaya impempe umdlalo uqala. Uye futhi ozophinde ashaya impempe umdlalo usuphela. Ngiyabonga.